Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Wengane zakwenu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofa u-subscribe, ulike bese uphinde uphawula ngemuva kwanansi inkulumo ezolandela. Uphumela Obala, umculi kaMaskandi wodumo lukaSikweletu nokuyinsizwa yalapha eMzimkhulu, yaphumela obala yaphawula ngodaba olwalisematheni ngeviki elidlule elithinta i-interview yayo okwakumele ibe lapha okhozini ohlelweni lukaMama uLady oluthi Jabula ujule ezasemahostela. Kanti-ke lo mculi kaMaskandi usephumela obala waveza isizathu esesenza ukuthi egcine engayanga lapha emsakazweni Ukhozi FM. Kodwa-ke ngale nje yokukhuluma kakhulu akuzonanzi inkulumo yalo mculi echaza lezi ndaba. Ukuthi hayi uyabona nje ngizenzela umzekelo ngikhuluma iqiniso namhlanje ku-live interview mina last week Wednesday okhozini uJabula ngayiposta ku-Facebook. Abantu bale bengibuza nabo makhelwane bangifona lawo ndoda siza kuthiwa usafinyelanga emsakazweni kwasha kwacima kwavuka indaba. Cha, nansi-ke impendulo. Ngajika endleleni ujikelani ngathi mengibona ukuba ngathi hayi ngeke le ndlela ngisayiva kahle ayingivumi ngidrive nje ngizihambela ngimnandi kunje kwavele kwaphuka isibuko semoto kungekho nkomo ungekho bani okay shithi mekuphuka isibuko phela ngeke ngisakwazi ukuhamba ngizobona kanjani ngala mangifika ngijika ngafika kugcwele ibala nginama client ekhaya yayizwa lonto. Hey, asimvaleni. Oh, kanjalo i-background yakhe yena ekutshelayo. Utshelwa yinto lento. Ya kahle impilo yakhe ijulile, asiyekeni. Sengibonile. Unjalo kodwa nje bafowethu umculo unesidanga. Yebo. Hayi khona verse kufanelekile ukuthi umculo uhambiselane nesidalwa ngoba hayi mawuzenzela nje ngendlela ozenzela ngayo ayikuke kungalo. Abanye bake bevele begcina umuntu esethi hayi ngeke mfethu hayi sengiyekile lento ngoba ngiyabona ukuthi hayi iphoqwa yimina laba abangengamile hayi ungathi abakayiqondi kahle abayithandisisi yabo. Yes. Ya nanani nje yona G5 lento yomculo engathi ungasofethu kodwa nje masikhuluma iqiniso cha fanele sinibonge isiqiniseko ngoba kwesinye isikhathi niyazikhuluma izinto nikhuluma ngathi niyaprofesa nangempela abanilalela abantu ube right kodwa fanele ningabadukisa abantu njengoba ukuthi akenzanga kahle umtshetshe endoda awuqale phansi uyozichecka qala khona into enuka kabi la kuwe ngoba awukwazi ukuthi ungashaya ihit then bese kusasa usuyaphupha wena ngoba omunye umuntu angashada usiqinisa kuyangibulala kanti yena uhlulwa ukuyozinuka amakhwapha aqala ukuthi uhamba ngakho yini kule lane ebekufana ngabe kuthi uhamba kuyona. Hey futhi ya So nje iba kanjalo nje into yomculo and abantu abangayi-understand lento iyangidida umuntu agibele estage kuhlokoma inhlokomo yonke hawu avena ayibone nje ukuthi hayi cha umkhulu kanjani uwedwa uvuka emkhulu nje uwedwa kanjani ngoba ukhona into efanele uyazi ukuthi into yakho iqala hey mfowethu hayi ngikuzwa kahle mina mfowethu ngikuzwa kahle nawe kodwa kumele uhluphe kulonyaka kumele uhluphe kulonyaka njengoba usuyishayile nje la performance kumele uqinise kakhulu kuona ube futhi ke nengoma futhi ungalokhu
ushona le nale makuqhamuka isingile idedele baba makukhona isingile esekhanda idedele manje umshubo uyazi wesiqiniseko mina mfowethu ngesingami nje ngiyafisa ukuthi abantu beyi-understand le nto like njenganakhona nama-artist la mina ngiyazazi ukuthi uma ngireleasile ngeke ungizwe same day ngeke futhi ungizwe within a week ngiyawazi umsebenzi wami ukuthi umsebenzi wami ukwazi ukuhamba emva kwesikhathi esingaka ukuthi usambunge inkinga yakho ukuthi usambunge wena laze ukucula kwakho unombongi phakathi uyankondloza mawusuka ukuthi ucula isikhathi esiningi so ngangisho nje ngifike ecompanyini koncamalala ngithi yazi bakuncamalala ngine stress ngoba manje njengoba ngizorelease la angikaze ngisebenze nami ngicela ningangijahi ngiyawazi umsebenzi wami ukuthi uhamba masekutheni ngenza umzekelo nje ngale album oyishoyo yango 2022 yayiphume ngoMay kodwa yatrenda ngoAugust ngiyazi ukuthi why so indlela mina ibackground yami engiyazi ukuthi okay uma kuukuthi ngikhiphile ngikhipha ngesikhathi esikanje vela ngibhekanga ukuthi mina ngathiwa kusasa noma ngale wakusasa ukuthi hey hayi nanga umfana useshawo 500k viewers akwazi uyabona mhla kwenzeka nje ukuthi ngikhwele ngiyazama ngoba into zami ihamba kancane uma into yami izoba ihamba kancane ayifuni kujaha kufanele nakuma booking nje into mina kuyenzeka mina ngibhukhe umuntu hayi mase kufanele ngiye hayi ngibotha angiyi ngingayi futhi ngihlale phansi ukubuyisela imali yakho ngoba ni background yami ngiyayazi uma kukhona la ngizofike ngithinteke khona noma ngishayiseke khona ingitshela nje kuse ukuthi hayi uyabona nje ngizenzela umzekelo ngikhuluma iqiniso namhlanje ku live interview mina last week Wednesday okhosini uJabulu ngayiposta ku Facebook abantu bale bengibuza nawo makhelwane bangifone nawo ndoda siza kuthiwa usafinyela ngemisakazweni kwasha kwacima kwavuka yindaba cha nansi impendulo ngajike endleleni ujikelani ngathi mengibona uba ngathi hayi ngeke le ndlela ngisayi